sibize igama lakhe, whether we are 2 or 3, angabi khona. Ngoba ushilo ukuthi lapho babiza khona igama lakhe uzoba khona phakathi kwabo. So we believe God ukuthi ukhona phakathi kwale ndawo. Amen. Siyabonga naku-team yethu esilidayo in praise and worship. uNkulunkulu anibusise kakhulu. Amen. Next week ngizozama ukuthi ngimchallenge ubaba uChiro. Hallelujah. Namhlanje bengisaba ukuthi ngizokhathala ngoba ngizoma futhi ngaphambili, but ngiyathanda ukuthi ngathi ngamchallenge next week sibone ukuthi kuyogcina ubani. Hallelujah. Ngiyambona uMamchiro uyabaleka, mina ngizoma kuze kuthi kufike ekugcineni kwematch. Hallelujah. Bazalwane ke siya ezwini likaNkulunkulu. uNkulunkulu amazwi awabekeki enhlizweni yami kuleli viki, amazwi okukhumbuza abazalwane ukuthi kukhona isikhathi sokutshala, kube khona isikhathi sokuvuna. The only time yokuharvesta it's when you have planted a seed. Harvesting is a consequence of your sowing. When izwi likaNkulunkulu lisithembisa ibusiso, izwi likaNkulunkulu lisipromisa okunengi, konke lokho okukhulunywa izwi likaNkulunkulu kuza ngokuthi utshalile na iseed. Kukhona iseed ewukulalela, bese mase ulalelile izwi likaNkulunkulu ulenza, bese likhipha ama-results. Then kuba yileso sikhathi esithi it's a harvesting time, isikhathi sokuvuna. Abake basebenza emasimini bayazi ukuthi kudingeka kube nomhlabathi ovundile, kube khona iseed etshalwayo, bese leyo nsimu la utshale khona uyayinakekela, so that whatever le oyitshalile izokwazi ukuthi bese iyaqhuma, bese iyakhula, bese uyakwazi ke ukubuyela kuyo uyocollecta imiphumela yokutshala kwakho. Amen. And again, masihamba la indleleni mhlambe siya eDelmas, siye sidibane ney'nsimu. Insimu eziningi kwamanje eSouth Africa ziphethwe abelungu. Uthi mawundlula einsimini uzibone zizinhle, but awubi nelungelo lokungena ensimini uyokha noma ngabe umbila muhle kanjani, because lowo mbila loyo ubelonga kumnikazi wensimu. Uye owenze sure ukuthi indawo yakhe uyayinakekela, wayibiyela kahle, wabese uyatshala. Omunye wachasha nezisebenzi ukuthi zimsebenzele ukuze makufika isikhathi sokuthi umbila ukhule ubese uyaharvesteka, akwazi futhi ukuthumela izisebenzi zomlandela umbila wakhe. Hallelujah. Bese ke if wena ubona umbila umuhle, mawungangena ensimini uyozikhela umbila, kungenzeka uyoshaywa, kungenzeka udutshulwe, or kungenzeka uboshwe, ngoba manje utshontsha into engabhilongi kuwe. Insimu inomnikazi, utshalile wabese uyayinakekela. Fanele ke ukuthi makuze kudliwe lapho kube uye futhi o-authorizeayo ukuthi seningangena ensimini bese niyakha. Mawuyisihlobo sakhe futhi unalo ilungelo lokuthi mawumvakashele athi hayi man, before uhamba ngena ensimini uzitike ngokuthanda kwakho. Hallelujah. Ngoba eyakhe and une right yokuthi ufuna ukuthi abadla kwinsimu yakhe kudla abantu abangakanani and abobani labo bantu. Hallelujah. Manje ke izwi lanamhlanje bazalwane ngizele nje ukuthi ngikhumbuze mina nawe ukuthi ukuze sikwazi ukuharvesta kufanele ukuthi sitshale.
There is no way you can harvest without sowing. Hallelujah. Asiyeni-ke bazalwane ezwini likaNkulunkulu. We are reading from the book of Galatians. Abase Galatia chapter 6. We are reading verse 7 to verse 9. Galatians 6 verse 7 to verse 9. Kepha yena ofundiswa izwi makahlanganyele nalowo umfundisayo kuzo zonke izinto ezinhle. Ningaduki, uNkulunkulu akahlekwa, ngokuba lokho akuhlwanyelayo umuntu lokho wokuvuna. Ngokuba ohlwanyelela inyama yakhe uyakuvuna ukubhubha kuyo inyama. Kepha ohlwanyelela umoya uyakuvuna ukuphila okuphakade kumoya. Kepha masingakhathali ekwenzeni okuhle, ngokuba siyakuvuna ngesikhathi esifaneleyo uma singadangali. Amen. Hallelujah. Lithi, do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Whoever sows to please their flesh, from the flesh they will reap destruction. Whoever sows to please the Spirit, from the Spirit will reap eternal life. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap harvest if we do not give up. Hallelujah. Ngiyalithanda ke bazalwane le verse. Lithi nje liqala lithi do not be deceived. Ungadukiseki or ungakhohliseki. Okusho ukuthi uzama ukuthi akuphaphamise ecala so that uzo understanda okulandelwa yiloku okukhulunywa yizwi kaNkulunkulu. Bese athi God cannot be mocked. Right? Okusho ukuthi still uya emphasize ukuthi ungakhohliseki, uNkulunkulu akahlekwa. Makaceda ukusho kanjalo uthi amen now. A man reaps what he sows. Umuntu uvuna akutshalile. Liqhubeke ke lithi otshalayo ukuze ajabulise inyama yakhe. Lithi iBhayibheli loyo uzovuna kanjalo. There is no way you plant or usowe without ukuripha. So if ufaka iseed yepentshisi uzovuna ipentshisi. There is no way ufaka ipentshisi bese kuphuma umengu. Hallelujah. So lo othi make tshala, whatever ayitshalayo uyitshalela inyama yakhe. Lithi kanjalo uzozuza bazalwane i-destruction enyameni. Kusho ukuthi okwakho i-punishment iqala usesesenyameni. Angithi inyama iqale ipunishwe emhlabeni. Bese kuzofika isikhathi sokuthi abangenzanga kahle baya esihogweni. Esihogweni again kuyopunishwa futhi yona. Hallelujah. Bese lithi otshala kahle okukamoya. If ukutshala kwakho is to please the Spirit. Lithi uzo harvesta eternal life. Amen. Bese lithi ke ngakho ke ningakhathali, do not weary bazalwane ukwenza okuhle, but qiniselani
ngezikhathi zonke ukwenza okuhle. Manje ke bazalwane, kuye kube buhlungu kakhulu ukuthi siyabantwana bakaNkulunkulu noma leli verse silifunda asirealize ukuthi kahle kahle le verse leli liphethe life and death. The same way izwi likaNkulunkulu lithi amazwi wokuphila asemlomeni wakho. If ukhuluma ukufa uzovuna ukufa, if ukhuluma ukuphila you will reap ukuphila. Hallelujah. Then if sabazalwane singakwazi uku-understanda lokhu, thina ukuze siplease the Spirit of God, it takes us ukuthi bese silalela izwi likaNkulunkulu. Ispirit sifidwa umoya kaNkulunkulu okithi olalela izwi likaNkulunkulu. Manje izwi likaNkulunkulu mangabe kukhona noma yini that you may think of elithe uyenze, if awuyenzi uzilimaza wena ngoba ukwenza izwi likaNkulunkulu kune harvest time. Uthi ngesikhathi esifanelekile nizovuna lokhu benikusebenzela. Manje ke bazalwane kuye kube buhlungu kakhulu ukwazi ukuthi siyabazalwane understand ukuthi ukwenza kahle intando kaNkulunkulu kulidela ekutheni in future at the right time of God bese uNkulunkulu naye usenzela kahle. Ngifuna ukwenza iexample ngabantu abawu2. These two abantu besifazane eBhayibhelini bebaphila kuma era ayi2 are different. The first woman uphila ngesikhathi sika Elijah. Omunye uphila ngesikhathi sika Elisha. These are two prophets of God. The first prophet Elijah uyena washiyela uElijah angithi ijazi wabese uNkulunkulu umultiply the power upon this one. And lo uba namandla lo engasekho uNkulunkulu sekamthathile. So lokhu kwenza ukuthi kuhlukanise ikhathi. Ukuthi bekhona isikhathi sika Elijah, kukhona isikhathi sika Elisha. Esikhathini ke sika Elijah, umprofeti omdala. iBhayibheli lithi uNkulunkulu ngelinye ilanga uyamthumela endaweni yaseZerafat. Uma efika eZerafat uthola owesifazane. Le Bible engilifundayo lithi number 1, this woman ka Elijah was a widow, umfelokazi. Secondly, this woman bekanendodana. Number 3, this woman was poor. Angithi siyasazi istory sowesifazane. uElijah wafika kuye wabese ethunywe uNkulunkulu wacela amafutha wacela nokudla. Owesifazane wamphendula uElijah wathi kusele amafutha amancane neflour encane ukuthi mina nendodana yami sidle bese siyafa. Lithi iBhayibheli lo umprofeti wathi kuye uNkulunkulu ngilayezile kuwe ukuthi seva mina qala ngaloko okuncane onako, then kwadla mina ngizothi masenginikeza kuwe anyeke kusanqamuka lokhu obengiphe kona. So yoba nako uNkulunkulu uzoloku akubusisa awusayofa but yoba nokudla for the rest of this period and season eyesomiso. Okay? Bese lithi iBhayibheli kukhona manje owesifazane ngesikhathi sika Elisha. iBhayibheli lithi wayebizwa ngowesifazane
umfazi womShunamite is because kuseShunemi la hlala khona. Hallelujah. Makafika uProphet Elisha kulo wesifazane, number 1 ngifuna umameli opposite here. Number 1, owesifazane lo lithi iBhayibheli unendoda. Nithi lo yayimfelokazi. Lithi lo unendoda. Maliceda lithi urish. Lisho njalo masilifunda bazalwane. She was rich akwikhaya elinako konke. Number 3, this woman didn't have any child. Felokazi unomntwana uphuwa. Lo unendoda urish akanamntwana. Lithi iBhayibheli lo wesifazane wabese ungenisa umprofeti endlini yakhe. Waze wamakhela indlu ngaphezulu kwendlu. Umprofeti njalo umendlula la ubelala kule khaya. Lithi bekenza kahle wayetshala ngokwenza kahle kumprofeti. Ngelinye ilanga umprofeti uthintwa umoya kaNkulunkulu owesifazana angakaceli lutho. Ubuza inceke ukuthi ngabe lo wesifazane sesenzele okuhle kangaka yini esingamenzela yona ukuthi naye kube nendlela yokumbonga. Lithi lo wenceke wathi unako konke. Uright kakhulu. Banokuthula ngisho nanomyeni wakhe kunenjabulo ekhaya kodwa yinye into angenayo akanangane. Hallelujah. Lithi ke izwi likaNkulunkulu umprofeti wabese ushiya isibusiso phezu kwaleli khaya. Wathi this time next year uzabe uphethe umntwana. And uNkulunkulu walandela izwi lakhe. Lo mama wabesuba nomntwana. Hallelujah. Loya uNkulunkulu umbonelele enhluphekweni. Kungenalutho kunesomiso ezweni. Abantu belamba beze babone ukuthi manje ngiyodla ngife. Lo unako konke. Kodwa kukhona into engekho right. Hallelujah. uNkulunkulu uthi nakuye kumele kube khona a harvest time ngoba wenza kahle kimi. Lithi izwi kaNkulunkulu wabe suyambusisa naye umndeni wakhe wathokoza kwaba nomntwana. Nayi indaba futhi sebaphethe both ibusiso ezivela kuNkulunkulu. Mabaphethe ibusiso kanjena labo mama bo2. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga owesifazane ohluphekayo ingane yakhe le ndodana abamithole anayo yagula bazalwane, yagula kakhulu yabese iyafa. Mayifa lo wesifazane uyakhala uya kuElijah ukuthi mara ngabe ngenzene engaka kuNkulunkulu. But ngoba uNkulunkulu uma sekhulumile isibusiso phezu komuntu uyalilandela izwi lakhe. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasebenza ngoElijah. uNkulunkulu wangena kuElijah wamsebenzisa. Elijah uthatha lo mntwana ungena naye erumini bebalinikelela uNkulunkulu. Makangena kule room lithi wabeka isandla wamkhulekela ebiza uNkulunkulu 3 times lo mntwana wavuka. Hallelujah. Bese kuba noElisha. Lithi uEloya wakaElisha orich onendoda nomntwana. Umntwana waphathwa yikhanda wagula enobaba wakhe. Lithi iBhayibheli ubaba wathi thathani lo mntwana gijimani nomnika uma wakhe. Umama uyamthatha umntwana umbeka emathangeni wakhe ucakekile umntwana uyashisa mhlambe umntwana ucakile esamangazwe yiloko umntwana wafa. Manje sezicommon lezinto. Lithi iBhayibheli umefa lo mntwana
lo mama uthatha lo mntwana umbeka kule room alakhele umprofeti. Uyagijima, uyabophela amahashi wakhe, ushona la kukhona umprofeti. Abantu noma bembuza endleleni ngoba aba-understand imission kaNkulunkulu ukuthi okuvela kuNkulunkulu kuyohlale kuyisibusiso noma kuhlaselwa. Haleluya. Wagijima umama wafike wakhala kumprofeti ukuthi mara uNkulunkulu bengimenzeni kangaka, wangithola ngenangane, manje senginayo ngabhonda ngayithanda, uNkulunkulu futhi uphinde uyayithatha. Lithi iBhayibheli umprofeti naye wabophela zakhe inkabi, wagijima wafika la umntwana lele khona, wakhuluma ukuphila phezulu komntwana, umntwana wabe uyavuka. Haleluya. Manje kubuya kimi ukuthi yini eyayenza lama miracle ukuthi ehlele phezulu kwaleli khaya nakulela khaya. Yingenxa yokutshala bazalwane. Whenever utshala kahle kuNkulunkulu, angeke kwenzeke ukuthi ungavuni lokho okutshale kahle kuNkulunkulu. Manje thina siyabantu bakaNkulunkulu Nkosi yami, sesimthathe uNkulunkulu bese siyamreduce to the level yama leftovers. Bazalwane, ama leftover imvuthu ukudla okusele akusiko kwama kings, akusiko kwama princes, akusiko kwama princesses, okwabantu nje basestradini abazidobhelayo nezinja zizidobhela kuma leftovers. Bathi siyamthola uNkulunkulu endlini yakhe simreducile to the level yama leftovers. Hallelujah. Uthola umzalwane ungena Pick n Pay uyothenga isinkwa, angeke uthole bathi nasi ngaphi isinkwa sabahluphekile, nasi saba-rich. It's up to you, you choose and buy. Ngamandla onawo. Angithi bazalwane. But makufika ezintweni zikaNkulunkulu ukuthi mina ngulo wesifazane waka Elijah, omunye uyakugabisa phakama kona. Lo wesifazane waqala wanikela ku-Elijah before adla yena. Bazalwane, we are so bad. Ngalendlela yokuthi nanoma siholile bazalwane, umsebenzi ubuya kuNkulunkulu. Isiliva negolide zibuya kuJehova and zingezakhe and zibelonga kuye. Manje ububi bethu siyakwazi ukuthi on a day isalary ingene ngayo sisithole ngalelo langa sibhize efonini. And the reason why sise fonini is not because isicala ngoNkulunkulu kum-acknowledge. Uzothola i-leftover. Siyakwazi ukuthi masiceda uhola bazalwane, siqale sikhumbule uEdgar ukuthi ngiyamkolota, athi ngitransfer imali ye-DSTV, ithi ngibhadale insurance nani. Bese kuzothi kuloko okusele, bese khani sikhumbule ukuthi mina ngiwuloya mfazi waka Elijah waku first era, mina nginalutho. Yethi sibloke uNkulunkulu ukuthi azimanifeste kithi ngamandla wakhe kuloko kuncane esinako. Lakule bandla, I like it very much ukuthi angeke kuthiwe sizonikela bese uthola umuntu ozoma la azosiphusha ngengolovani ukuthi wozani nizonikela. Lasilalela izwi likaNkulunkulu every day bese siyol-applya kithi bese sibonakala nangokunikela kwethu ukuthi we acknowledge God ukuthi nanoma ngingasebenzi ngadobha nge-10 rand, the first person I must remember is God. Ukuthi ku-10 rand yami ithi ngihambe ngiyonikela noma i-1 rand is fine. But thina sothi yo ngaze ngaba nenhlanhla namhlanje ngiyothenga ikota. Where is God? Ekoteni. Bazalwane,
Sizovuna lokho esikutshalile. Masicheka ikhalenda yonyaka. Ina 12 months. Ina 365 days. Ina 52 weeks. And thina la ebandleni lasePainville ku 52 weeks sikhonza 50 weeks because there's 2 weeks evalile lapha valu December no January yaqala khona lapho sisemakhaya but siyahluleka ukuthi sithembeke kuNkulunkulu nangale 50 days ukuzomkhonza uNkulunkulu ngokuphelele. Mawuthi ubheke emsebenzini umzalwane usemsebenzini every day ilifi yakhe 22 days a year uthethe yona kuphela but if uzoyicompare nokukhonza kwakhe uNkulunkulu it's a shame. And mamela ke into engizokutshela yona sikhonza 50 times angithi 50 weeks. And the 50 times is not the full day. It means asimkhonzi 50 days. Simkhonza about 3 hours. And ku 3 hours, masi edunyaka wonke sipha 150 hours. And 150 hours, mawi divide ngamalanga, isipha 6.25 days. So kusho ukuthi uNkulunkulu simkhonza 6 days. Kulama hour esiwaletha la. And ku 6 days esithi siyamkhonza ngayo. Abanye bethu bazalwane nesikhathi siyasihlula. Mina ngifike emsebenzini late. I don't know of any message that I send my boss and say sorry I am late. I'm delayed. I'm held up by a traffic and what lezi ngintshela zona ilezi ezitholwa yimi. Because I receive them each and every day. Hallelujah. But if someone can ask you, ukuthi uNkulunkulu mbekaphi in terms of the time that you give God. Sizofela bazalwane even to say, God, I am sorry, I am late. Sizongena emnyango as if it's normal. Ukuthi ngazi ukuthi inkonzo ingena 9:30, mina ngangena ngo10. God understand. But emsebenzini I'm going to make sure ukuthi they are aware ukuthi I am late today. If God can ask us a question, ukuthi have you ever informed the leadership of the church once the day you late? Waxolisa wathi sorry I am late. Siyothini impendulo? Bazalwane, we are reducing God to the level yama leftovers. And for God to bless his church, he wants people abazomnikezela bonke fully completely. And then uNkulunkulu mamnikeza ngokuphelele naye uyathembeka kuwe. Sina bazalwane laba as much as respecting isikhathi uNkulunkulu. Once ngivelelwa yisimo noma sengivelela ebusuku sengivelela nini ngiyafuna uNkulunkulu ukuthi avuke nami. Ngiyafuna uNkulunkulu angene nami kuleso sikhathi engimbiza ngaso. When we am acknowledge amawunamandla na wokum acknowledge. Bazalwane, silethile neminikelo yethu. Abanye, umnikelo esiwuletha kuNkulunkulu ile ya change. Asikhoni bazalwane, nokuthi out of umkholo wami, this is how much I give to God. Ngibeke aside. Angiyi kuyo noma ngase kwenzakaleni, kuphela ubisi, kuphela imayonnaise phakathi kwenyanga, siyohlala singana mayonnaise. Angiyi kule mali kaNkulunkulu. Ngibuyela kuyo every Sunday ngikhipha umnikelo wami engiwenze ngesinqumo sami. Ngoba iBhayibheli lithi sikunikele cheerfully, singabi abaqindezelwayo, singaphushwa. So ngiyahlala mina bese ngiyadecide ukuthi sengikholile emeli lapha yana kaNkulunkulu ishona khona lemele ngizoyiplanta physically here. I bring it ngiyithatha khona lapha and create khona ialtare lami lokuyigcina endlini. Manje thina bazalwane njalo sibheke ephesini
bona i-R5 sifaka yona. Bekuya kaNkulunkulu olalonke or i-change yekota. Bazalwane, let's not reduce God to that level. uNkulunkulu uthi akahlekwa, sizovuna esikutshalayo. Yabona kunemfihlakalo eyaziwa abantu bangaphandle abangakholwa. Umuntu ongakholwa uma ebhekana nenkinga, the first thing that come to their mind ukuthi kumele niyohlola. And makayohlola esangomeni akaya lambathi, uya aphethe something, ngoba isangoma ithambo kuze lihlole lifuna imali phansi. But siyakwazi thina ukuya kuNkulunkulu sinjengoba sinjalo, singabi nanomzamo onyana omncane ukuthi nedwa okuncane for God. Manje uNkulunkulu ungithumile ukuthi sizovuna bazalwane esikutshalile. If utshala uthando ulivuna back. Kwesinye isikhathi kuyalimazeka endleleni, but if umzalwane who is persistent in doing good, uNkulunkulu uzokukhumbula njengalabo mama bawu2. Nanoma isimo sakho sibheda, uNkulunkulu a-answere ukufa komntwana wakho manje ngenxa yokuhle okwenzelela la. So thina we do not understand ukuthi ezinye izinto zifuna ukuthi uzidele. Ubona umama lingangena esontweni bazalwane, umbona ukuthi uphelelwe amandla. Umbona ukuthi namhlanje lo muntu uzithwele nje, but umzimba awufuni ukuthi asukume. Asihudule ezendlini kaNkulunkulu. Kuyatshala umenza kanjalo. Kukhona kwenzayo embusweni wezulu. Kukhona sitshalela kona. Manje thina sabazalwane sifuna konke kube right iqala. And manje uNkulunkulu ubusisa lesi sandla sisebenzayo. Ubusisa imisebenzi. That is why we call it harvest. It's because uqale watshala. If we can understand that equation, ukuthi kuNkulunkulu uyatshala ukuze uvune. Manje kunevangeli belishumayelwa kanengi abantu. Elishumayela izinto ukuthi uthola izinto bese uyabenza. Mina ngizokutshela iqiniso ukuthi njengoba unjalo umfelokazi ohluphekile, ungenalutho. uNkulunkulu ubheke ukuthi uza nani kuye. Mawuza ngokukholwa, uza ngokuzimisela, uthi baba imisebenzi ayikho, mara I choose ukuthi mina ngiyovuka ngama Saturdays or during the week ngingene esontweni ngishanele indlu kaNkulunkulu njengomuntu osebenzayo. uNkulunkulu uyobusisa lokho ngoba nawe uyatshala kuNkulunkulu. Manje silindile ukuthi nami the day ne-R100 ngiyokwazi ukunikela, sifune imali. uNkulunkulu uhlola inhliziyo. uNkulunkulu ufuna ukubona ukuthi yini that you are willing ukuyisacrifice for yena. Bazalwane, asikwazi nokuthi sincintshe inyama. Ngithi uthi abafida inyama bayovuna kwenyama. Uzothola lami i-leadership njalo iyamemezela. Wednesdays siyathandaza. Prayer and fasting. Sibreaka ngo-6. Khona abazothi kulama Wednesday wonke wonyaka awu-50. Thotha zanga kayingene nakayi-1. Ngene kayi-2 phela. Mangathi uyambuza isizathu bazalwane. Ngivele ngalamba ngabo-10. Yo. Ubani ongalambanga? Bazalwana likho ilanga elinzima ngizolisha every day njenge Wednesday. I-Wednesday uvuka ulambile. And i-Wednesday uhlala ulingwa. I-Wednesday ungamangala nje ukuthi izolo ugcine nama report uhambisile yonke into right. Kujike like 360 or 180 degrees angasi. Leyo degree leyo etshintshayo. Izothi mayifika lapho ku Wednesday
Uma ngale uthi namhlanje uvukelwe mani yiwo wonke umuntu. Nalo mgcini izolo nithandana kangaka. Nibizana lavi namhlanje ukwatila usa-understand kwenzakaleni. It's because it's a Wednesday. Fanele uhlaselwe. Fanele ugive up. Yabona uJob one thing ayisho one day. Wathi lokhu bengikwesaba kungivelele. Bazalwane uSathane uyabhekisisa wayebona ukuthi uJob has got everything. Yabona uJob bekangena worry eyokuthi angaluza imali, angaluza imfuyo, bekungekho engqondweni yakhe lokho because he believed ukuthi uNkulunkulu umbusisile. Beka vela lethu umnikelo kuNkulunkulu ngenxa yekhaya lakhe, akhalela abantwana bakhe ukuthi baba noma ngabe benzani kuhleze bakonile izolo, ngiyabanxusela Nkosi ukuthi bahambele. Lithi ke ngelinye ilanga umesebheka imfuyo abantwana bafile yonke into iyambhedela wathi lokhu bengikusaba kungehlele. But into engiyithandayo ukuthi into nanoma iyakuphazamisa mawuyesaba uyibika kubani. If uyakwazi ukuncintsha inyama yakho uye kuNkulunkulu uyokhuleka. Wednesday futhi ngiyithandela ukuthi asiye emthandazweni ingqondo yami igcwele usiyabonga umntwanami umyeni wami umshado wami. Ungena ku-Wednesday uthi ngiyokhulekela ibandla. And that seed oyitshalile ukuthi ufuna kube kahle kuNkulunkulu endlini yakhe. uNkulunkulu wenza ukuthula kwakho. Whatever that you call emthandazweni urebuke the evil spirits. Urebuke everything that you rebuke when you pray for this church. uNkulunkulu uyirebuke qala ekhaya lakho. Manje abazalwane they don't understand that secret. Uyavela athi namhlanje ngimthandazweni futhi ngiyana ku-interview. Bongayingani na last week ungakayi ku-interview bangakakubizi. So that mawubizwa ku-interview vele uNkulunkulu sekakulindile ukuthi uyongena wena umntana kaNkulunkulu ubhilonga kule bandla lela abalikhulekelayo on Wednesday bese uyaphendula. Hallelujah. Manje bazalwane ngizothi siyabantwana bakaNkulunkulu ake sifundeni namhlanje not to reduce God to the level yama beggars, i-level yama leftovers. Mangivuka ekseni kwangibambezela ukupheka angikwazi ukucima istofu ngiyeke ngithi sizongishaya isikhathi kaNkulunkulu ngizawubona mangibuya. Kusho ukuthi ke lapho ngizitshele ukuthi kuzaqala lokho uNkulunkulu will follow. It doesn't matter. Nawe ke mawuvuna uzovuna kanjalo. Bese sikhumbuleke ke nawo omunye umyalo omkhulu lo ngiqale ngawo. Ngathi amazwi wokufa nowokuphila asolimini lakho. Mawukwazi ukuvuka isimo sibheda uthi I'm more than a conqueror. Uthi greater is he who is in me than the one in the world. Uthi I am blessed going in and blessed coming out. Udeclare izwi kaNkulunkulu. Uyatshala bazalwane. Utshala kahle kuwe. Uthi mawubheka ekhaya ubiza isibusiso phezulu kwabantwana bakho. uNkulunkulu uyalalela bazalwane amazwi siwakhulumayo. Bese ayadala. Bese wenza sure ukuthi kuyenzeka. Hallelujah. Manje thina sijahela ukuthi nale engathi ayabi kahle sikhale sifuna ukuyobika before si understand the declaration ukuthi thina sinamandla phezulu kwazo zonke izimo. uNkulunkulu ongakithi mkhulu. Bese siyenza kahle. Ungathula ubukele uthi noma sebathi umntwana lo uyabizwa esikolweni isikhathi sama report umntana wakho ngathi akakhophi. When uyothatha le nto shiwo uthisha then is final uyifaka istamp. Kanti unjani mzalwane awunikezwanga amandla okuguqula izinto. Uyakwazi ukuthatha le report uthathe lo mntwana umbike kuNkulunkulu uthi baba wena owapha uSamsoni uKing Solomon ukuhlakanipha unamandla na today ukupha lo mntwana ukuhlakanipha.
Akumntanami ongayazi maths. Akayo wami ku-maths lit ngoba le maths uyayazi umphile ukuhlakanipha. Manje thina sifuna yonke into kuloku sikhala. Hey asenzi lutho mara ngayo sinikeziwe ama-weapons wokulwa. La ekhaya akekho graduateayo. Why? Why mele ureste? Why mele ube right with that? Uzovuna okutshalile. Khala kuNkulunkulu. Ulibiza igama lomuntu. Uthi ngiyamfuna estage inkosi bayomshaya ikhanda. Manje thina sithatha narrative esinikezwa uSathane esigijime nayo. Ngiyala mina bazalwane. Ngiyalwa mina makumele ngilwe. And ukukhombisa uNkulunkulu ukuthi mangilwa ngiba ready. Ngaze ngayikhulekela into ngiyayilungiselela. Angeke ngithi ngikhulekela umntwana ukuthi inkosi yami imsize lo mntwana abe right. Ngiyibeka imali yokuregister. That registration man, it says to me, I believe God, it shall happen. Angifuni uNkulunkulu masaguqule isimo bese yimi again ngithwele ikhanda sengikhala nomntwana. Ukuthi ayikho nemali yokuregister. Why? Bazalwane, uNkulunkulu siphila ukuhlakanipha thina. And uthi yena akahlekwa. Uthi uzovuna okutshalile. Ake namhlanje sithi sibuyele emakhaya ke soyenza kahle. Ungakhathali lingichaza selivala laphayana. Leves uthi for at a proper time we will reap a harvest if we do not give up. Kusho ukuthi ekutshaleni kunesikhathi sokuthi unethisele, uyibekezelele imbewu yakho ukuthi bese iyahluma, uyibekezelele futhi ukuthi ikhule. At a right time you will reap what you sowed. Hallelujah. There is no way uzothi wenzile konke lokho bese asifiki isikhathi sakho sokuthi bese uyavuna lokhu okutshalile. Hallelujah. Manje ke sihambeni namhlanje sike sitshintshe iattitude. Akamangale noSathane athi ngathi ngiyamfanisa. Athi uyakubhekisisa kuthole ukuthi uwe. Baze nabantu babuzane ngawe. Ukuthi mara kwenzakaleni ngothuli yena man lo muntu ushintshile akuglowise. In the midst of i-bank balance empty ngoba uyiphe yena uthi it's all is well. uNkulunkulu akuglowise. Bazobuya babuze wena ukuthi mara nenza ngani. Hallelujah. And lesikhathi bathi nenza ngani siphakamisa uNkulunkulu. Siphakamisa uJehova ngoba akuzenzeli thina kwenzela uNkulunkulu. uNkulunkulu bazalwane is able to do anything. Ayikho into impossible kuNkulunkulu. Uke wabona labantu laba nithi niyababheka. Umama walapha uyi domestic worker, ubaba wakhona uyi gardener. Benza nje umsebenzi ngathi yadeleleka. Nithi nibheka ikhaya labo li right. Nithi niyabheka kumanga ukuthi labantu laba sebathenge namasofa. Bawathenga kanjani singenamali? Ezinye izinto bazalwane ugcina nawe ungayi-understand yenzeka kanjani. Uthi mawuthi uyabheka abantu nama means andlula wakho. Uthi ukuthi you are better than them. Kwenziwa yini lokho? Mawuzo appreciate uNkulunkulu nangama finances wakho, umultiply ama finances wakho. Nanoma yini bazalwane encane onayo uNkulunkulu uyayibusisa. Uma ngale ukuthi kuwe nje nama project mawuthi uyayiqala ayistop. Iyachubeka and uNkulunkulu abe nendlela ukukulethela abantu aba right ukuze iproject yakho yenzeke ibe complete. Ngoba kwenza ngemali kabani le othi mawuyiphethe uacknowledge ukuthi buya kuye wabe suqala ngaye wenza kahle yena ke the rest uthi I take over. So whenever ke mzalwane wami ulovile enkonzweni that one day, remember very well ukuthi uthathe from the only 6 days oyikhonzayo ngonyaka. Angithi sikhonza 150 hours isithe ayenza 6.25 days. Mawulovile nje, just understand ukuthi you are minusing from that small number.
yokumkhonza uNkulunkulu. Bese we pull up our socks, senze better. uNkulunkulu is able, bazalwane, ukuthi asiveze ngesikhathi esifanele. Uthi you will reap what you sow. Never give up. Don't be weary. Ngaphela amandla. Ukubhekile uyakuzwa. Uzokubusisa. Uzohlangabeza zonke idingo zakho njengokupromisa kwezwi lakhe. Hallelujah. uNkulunkulu anibusise. Amen. Hallelujah. Uzocela bese sizokhuleka uNkulunkulu asibusise, asisukume sazothandaza. Baba wethu namandla wonke, yise wenkosi yethu Jesu Kristu. Baba siyabonga izwi lakho lehle kule ndawo. Baba ngiyakhuleka ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi sokhulumile ngalo. Malihlale kithi uNkulunkulu namandla wonke liphile. Liyehlele emhlabathini ovundile. Sizindle ngalo Nkosi imini nobusuku. Baba size Baba ukuthi senze kahle intando yakho. Forgive us Father God in the name of Jesus. Lapho singenzanga khona siyibandla lakho, sambile sakrijuza Nkosi kwi-level yama leftovers when you are the King of Kings. Forgive us, oh Father God, ngako konke sikwenzile naloko esikutshalile satshala kabi ngamalimi wethu, satshala kabi ngokwenza kwethu. Sixolele Baba ususe konke okubi okusilandelayo endleleni ngegama lika Kristu Jesu. As we take a decision today ukuthi sizoyenza kahle phambi kwakho, I pray, oh Father God, ukuthi makwenzeke yakho intando phezulu kweimpilo zethu. Okuhle nomuhle lithi izwi lakho kuyosilandela insuku zonke zokuphila kwethu bese kwehlela phezulu kwethu uNkulunkulu onamandla. Siyabonga ukuthi uyasithanda, uyasho wena Nkosi yami ukuthi obathandayo uyabayala ubaqondise. Namanje ke Nkosi sibonga ukuqondiswa nokulungiswa nguwe ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu owaseNazaretha. Sibonga ukuthi zonke izibopho ziqashukile manje, sinamandla amasha wokuqhubeka endleleni nokuhamba ngokwecebo nangokwentando yakho, ngoba ushilo Nkosi wathi wena owuqalile umsebenzi uyawuphelelisa. Sibongile ke Baba saqala iviki elisha. We pray for your protection, your covering upon us, emakhayeni wethu, emindenini yethu, emisebenzini, ikolo zivula, abantwana baye ezikolweni, hamba nabo Nkosi ubabiyele, ubafihle, sisusa izingozi ezindleleni ngegama lika Kristu Jesu owaseNazaretha. Cover us ngegazi elinamandla, igazi lenkosi yethu Jesu owaseNazaretha. Kuthi lapha amagama wethu aphathwa khona Baba bese uyangena kuleyo mihlangano wena Nkosi othothinta thina, uthinta uhlavu leso lakho. Sinikela konke kuwe Baba. We declare this a blessed week in the name of Jesus. We declare goodness and mercy in the name of Jesus. We declare, Father, that we shall shine. We are the heads, we are not the tails, in the name of Jesus. Oh, hallelujah. We thank you, Father, ukuthi uthembekile, unguNkulunkulu wena, uyalilandela izwi lakho. Imigodi evulelwe thina Baba kuyongena isitha phakathi kwayo ngegama lika Kristu Jesu owaseNazaretha. Baba siyabonga, sibonga umusa, sibonga uthando, sibonga impilo, nemizimba yethu iphilisiwe ngoKristu Jesu owaseNazaretha. Ngemivimbo siphilile Baba siyabonga, sikunika udumo, sikunika izibongo ngokuba sifanele wena, wena wedwa Nkosi yamakhosi. Siyabonga nokuthula okundlula ukuqonda konke emakhayeni, emindenini nakuko konke lapho sikhona Baba. Sibongile ukuthi we are going to affect even the environment esiba kuyo ngoba kufike thina phakathi kwayo uNkulunkulu onamandla.
elinamandla. Siyabonga Nkosi yokuthula unguJehova uthembekile, ugcwele umusa. Gcwala kule ndawo, ufinyelele loyo naloyo esaphuma kule ndawo, abancane nabadala nabasha bonke, egameni elinamandla, igama lenkosi yethu Jesu owaseNazaretha. We thank you, Father. We thank you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name, I rebuke the spirit of stagnation upon your children. In the name of Jesus, I rebuke the spirit of confusion. Ebantwaneni bethu, in the name of Jesus, I rebuke every evil spirit. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the destiny blockers. In the name of Jesus, I rebuke you upon each and every one here. In the name of Jesus, I declare goodness, I declare mercy, I declare success, I declare prosperity, I declare your will in the name of Jesus. Father, we thank you. Lord, we bless you. Lord, we give you the glory. We give you the honor. Oh, you deserve it, Father, in the name of Jesus. Siyabonga Baba, sibonga ukuthi sesikhululiwe ngoba lisho njalo izwi lakho lithi uma wena you set us free, we are free indeed. We thank you, Lord, and we believe in the power of your name. Sifake ke embhoshongweni onamandla, usikhave njalo ngegama elinamandla, igama lenkosi yethu Jesu owaseNazaretha. Amen and amen. Thank you.